Yindaba lo muntu wesifazana vele aqhamuke noma ikuphi nje. Yazini, noma ngabe khona isimemo noma ngabe asikho, lo mfazi uyatheleka nje. Myekeza. Sizokuthokozela kakhulu ukufika kwakhe. Sizamile ukunqamula ukuzila kukalila, kodwa siphumelelanga. Futhi asimvumelanga ukwenza usiko lwakhe. Ingabe uzokwazi ukusisiza ngithi? Uma ngabe sesiqedile ke sijikeleza isihlahla sebanyana kawu7, abanye bajikeleza kawu7, abanye kawu11, abanye kawu21. Nolila wethu uzokwahlenyuka. Ikhathe eziningayo. Hayibo antu uthini ngempela manje? Kumele ngihambe lana ikhathi zo1001. Yabonaka ayikho nento engizwayo lana ngenxa yendlala. Into ukuthi nje uma uAJ semamukele ngendlela ephelele, uzomela naye akwazi ukunqoba ivivinyo. Kufanele akwenze. Kalinda ayibo. Kungani usiphoqelela kangaka ungitshela? Kodwa ke namhlanje ulila ukulandela ukuzila kokudla. Angakwazi ngisho ukujikeleza lesihlahla kawu1000 ngiyakutshela. Cha uzokwazi. Uyindodakazi yami. Ngiyamazi mina. Ngiyakutshela phela mina. Uma ulila wami sesithathile isinqumo sentathile, wenza isiqiniseko sokuthi yenzeka. Angithi lila, ngiqinisile lokho engikushoyo. Ngilalela ungize kahle. Ngifuna ukulalela isizwe lokho ngizokutshela khona. Mawufuna ukuzuza indawo enhlizweni kaAJ, thatha lokho engikutshele khona kokwehla wenyuka. Ukuzwile lokho engikushila ngithi awungitshele. Uyazazi kodwa ingqinamba zalomshado okuwo njengamanje. Uzomela umphoqelele. Indlela nje oyiphathe ngayo kamumva ibabangela okukhulu ukusokola nenkuzumalanga ehlazo. Ngaphandle kwakho konke lokho, bakwamukele ekhaya labo ngezandla zabo ezimhlophe, akunjalo? Wenza iphutha elibi kabi. Ngakho kuzomela ulikhokhele ngayo yonke indlela. Uyakuzwa lokho engikushoya ngithi? Ukuze ukukhokhele lokho kuzomele uzungeze isihlahla sebanyana kaningana. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.